Umhlabeleli nje. Killer. Awewe. Kaizer Chiefs 2. Yes, man. 2-0. Yes. Ngapha we talk football in South Africa. Hlale Jabeli. Ufikela ukudumisa uJehova. Khona ingoma ethi Amen. Begani phela. Chiefs yethu number 1. Ufuna ukutshela mntakababa. Mntakababa ufuna ukutshela ukuthi Kaizer Chiefs isenzile saba happy. Dala abantu bakhuluma bathi thina kumele silinde abontomgayise kuze sibe happy. Kanjani badlala bo-1-1 namaZulu? Thina shaye thuthi. Yebo. Yabona? Yabona abafana sishaya amabili. Yabona khona into engifuna ukutshela yona mntakababa ukuthi iKaizer Chiefs kule season isazodlala abantu basazofa. Yamizwa ukuthi ngithini? Lalelani maniphahla manje kumele nitshintshe indaba yokuphahla. Angisafuni niphahla lapha manje emsamo nifike niguqe kanje. Yebo. Maniguqe kanje. Lalelani. Uthi laphana uthi gogo nina niphasi ontomgayise basandawana asikhukhule enikhansela ngoba thina sibona ngoba ningakuboni. Khumbula phela thina ukuthi njengoba sine phezulu sibona abangaboni abaphansi beholelile. iKaizer Chiefs indlaye imali. Indlaye imali.